Kwaye manje ngihalela ukugiya ngethambo lakho. Nakamhlola wena ucabanga ukuthi accuse macala okanye sindabuko. Sishaya lento sihlangana hlukana. Ayikhiphe inkonzo, ayifake umfana ayikhiphe inkonzo. Ah ngibona ukuthi soba khona isidingo sakho. Hawu kodwa sithando bangitshela. Abakutshele kona kushaya indiva. Wami umkhonto uyibhokoti zeqwa ngechweba. Hayi mina ngikhona ngingakusiza mina ngoba ulambile. Hey Willis wena awunamali nje. Baba, ngicela imali yami. Hey, uvovo. Ngiyakushela. Kanti awungisheli. Ah ungazongithatha kanjalo wena ngiyakubona wena. Udlala impakamo. Elezi eziye kuma private school manje usubona ukuthi wakho umsuzu unuka kangcono kunowethu. Ekusanginendaba nawe wena. Bengizama ukuba nesihe la kuwena. Ekumele uyazi ukuthi nalabo ocabanga ukuthi abayinix banabo ubuntu. Ngiyaxolisa ziningi izinto Ya, engicabanga. ucabanga amanyala. Awona naloqala kade nocwebezelisa isikhulu sami wena. Khuza. Ufune ngabe lo muntu okazi wayeseqaleni umqaqo esiqwabeni sothando ongenanqubela phambili. Buka manje uthi njani? Lo muntu usengihlangane naye ngaphambi kokuthi ngihlangane nawe. Lo wesimame manje udunga uzoswini. Usesiqhingini. Munye umfula kanti zibili lezi ziba. Ulingela kanye noshushu. Nanka amehla nkankumbongo. Ingabe iyozala nkomo. Mntungu.